Away guys, welcome to today's video. I'll be reacting to NiyaThembana Na. They're at UJ Rest Campus. Let's see what's happening. Please hit the like and subscribe button. Let's go. Hey yo, boom, boom, boom. It's your boy King Ginger Cream Tela Cream. Umtimandi umabuya ubambolunya uhlasa umavela ngokhalo. Umabhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another episode of NiyaThembana Na. We invading Johannesburg, my guy. We cruising, we checking for everyone that is doing yonke into engafunakali. Abantu abangathembakele mfethu. We checking their phones. Couple switching phones. We are in Johannesburg, my guy. We are in UJ, my guy. We can see the love back there. You can see that. You know that. You know that. So now we are about to check those couple. I'll be with you, my guys. My guys here with me. You know what I'm saying? CMTV. Make sure. CMTV. Subscribe. Let's go. Look. Ayo, what? What's up, Chris? Ayoba Nesi, another hello, a broad one from Ubonga, Ustole, Ujobe, Umondisa, Umanchan, Umsong Insimbi, Ikubas, Umapete Nekama Nesi. Baba wami, asambe selungi suthando pras. Umfotu. Asambe mfethu. Yeah. Shit. Aselungi suthando ke manje. NiyaThembana. King Ginger Cream Tela Cream. Bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase umavela ngokhala umabhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another episode of NiyaThembana Na. We're in the streets of Johannesburg bafethu. We're looking for beautiful couples, for lovers, abantu abanomjolo phakathi, and sifuna ukwenza show ukuthi sithele itswayi baba. Come. Coach. Production is awesome. The drones and everything. How's it? Sure. Bese kamera mina nguJinja bhuti wami. Yeah, bese ngenze show ekuthiwa NiyaThembana Na. Bese bengisacela ukuthi senze le show mhlawumbe and then ngizomchazela ukuthi kenza kanjani. Yabo angithi nina niyathandana. And uyamthemba umuntu wakho. Okay, now it's some. Khona ishow engishuthayo ke ekuthiwa NiyaThembana Na, you understand? So it's ishuthayo yona and bengacela ukuthi mhlawumbe makuthi niyathembana nibonisana amafonini for 60 seconds because angithi vele niyathandana and yeah. Asimuphi. Ayike bambeni kanjalo ke. All right guys, we good. All right, we good. I've got my number one couple right now here. They just agreed. We're gonna be playing couple switching phones. But before we go there, let me ask my brother igama mfethu. Ubani igama mfethu? Tell him your voice kana so good. Umzi mfethu igama. Umzi usuka kephi? Nah, I think he's setting up his chick. Usuka Jozi nja yami. Shit. Izinja zako Jozi baba. This is setup. Mamas. Definitely a setup. Tempos muhle. Hey baba, we Bajaya. It's not like they bumped into this guy in the streets. Just mngani wami. Just. He's eager even. Uhlala kukuphi ekhaya? Bafethu uyazi siyakhuphuka fethu salute showe salute King Indlovu nanga umkhaya bafethu uzosibonisa ukuthi uthando lukhona uthando liyenzeka mfethu. This is couple switching phones. This is NiyaThembana Na and it's your boy King Ginger Cream Tela Cream. Siswami yini mfethu oyithandayo mfethu ngomzimba mfethu? Ngiyamthanda like honest in mina. Okay. Let's see if that honesty cuts both ways. Yeah. Ngoba umsebenzi angakawuthuli. So ngize ngaye nje ngihlala naye ngenzela yonke into. Oh, so ngihlala nobabi. So ngingasho ngithi wena umem. Yeah, ngumem. Yes. Umuntu wami lo. Yes. My brother, tell me wena yini le uyithanda kangaka noMathemba mfethu? Isipotokothi sami lesi. Njayami. Ngibekezelela njayami. Yeah. Ngiyawachona ama mistake showcase. Yeah. Yakuxolela mfethu. My brother. Power mfethu, power. And uyangitshela mfethu ukuthi uwe mfethu ozamayo yonke into and uwomele. Hayi mfethu hayi no. Uphatha ne-iPhone mfethu ucabanga uyindoda nje.
Nawo-ke bafethu abantu esikhuluma ngabo bafethu abantu abakwazi ukuthi bamthathe umuntu abamthandayo bamnyuse bamlethe egoli futhi baphinde bamenze abe grand abe right abe relevant injalo nje lento bafethu. My brother, it's about that time bafethu. We are doing couple switching phones. Angithi wena awuthemba emthemba umuntu wakho. Switch phones already. Mama uyamthemba ngithi wena umuntu wakho. Ngiyamthemba kakhulu. Asikhale bafethu asikhale ngicela amafoni bafethu ngicela amafoni anginizwa kahle awuthemi ivoice yakhe phansi ngathi uyasha baba. Listen, we are here in UJ, we are invading my brother, we are invading King Change. Ngibatshela ngathi abangeke bangenze lutho ngiyagadwa mina. Yabona uthi hey akuse okay let's do this ngiyaxolisa ukuthatha isikhathi ngikhuluma kakhulu ne siqale ngoba ke ngoba uthi mina ngikhuluma kakhulu yabo. All right my brother singene mfowethu ayikhaleke mamazi akayifaka ngisho iphini mfethu uwe lo vele mina benikuphi la lapha eNewtown inja yami le ithombe ithathwa lapha eNewtown. Next one asingene WhatsApp ke out yami. Okay ya WhatsApp wakho clean siswami yazi ngiyayithanda neprofile pic faka indoda yakho. Okay bra ngicela ungithayipele I love you la imake press search yeah awuthami uyathandwa la sisomini uyatilitha yini Angidelete. Babazi uyilandela semakhaya whoa asiqedile let's go to Facebook sibheke kwi-inbox njalo because uyazi labantu futhi banokufletha fethu ko inbox asibheke okay ngena fethu ungayisabi fethu ifone umuntu wakho yeah ima siswami awathuka my sister imaki baba sengize ngiyayibhekela ngoba ngiyakubona ukuthi uyamsaba umuntu wakho imaki type baba I love you what's up baba masiswami yini Justin people umdala ngaka or emakhaya kusatrenda leyo nto yini labantu come on mfethu like really uleka ama celeb no ayibosana le crush leyo una ama poster room yakho and there's nothing wrong. una ama poster ka Asha Justin people nje ayamela ujime baba Justin people uzokuthathela umuntu oyibo okay no man ngicabanga ukuthi mina mfethu it's fair guys it's fair usiswami uclean becela ubambe mfethu amafoni asehlala ngapha mfethu kumalume ngoba nina anginazi niba njani singene kubabazi awuzwe uthi dala ngifuna leli thuba sithando sakhe sorry Okay we was wrong. Singene WhatsApp ke ngicela ungithayipele It's about that time bafethu it's couple switching phones. Yes baba. Yey. Mana go. Awuthami. Ngicela ukubuza mfethu mina angilwi nawe yabo. Ngicela ukuyibuzela ima awuthami. Hayi angilwi. Ngiyabuza sisho. When uthe uba igama lakho? Yebo. Awufethu khona unomthandazo lana. Mana uba unomthandazo. Khona uwendi lana nayi ihathi nika wendi siswami. Uwendi ke nje kudala ngimbona. Ubani uwendi? Ubani unomthandazo? No mfethu no hayi ima mus ima no awuthami mina no imani angithi ngiyayilungisa lento angithi awuthami wena ubani unomthandazo mfethu Ubani nomthandazo baba? Uyangihlupha ubani unomthandazo ubani? Siswami Ubani? Mus Ubani? Awuthami umbuzo ubani nomthandazo? Ubani nomthandazo ubani wendi? Ubani kudala uma na ubani indaba ungezwe kudala na ubani wendi ubani nomthandazo ubani wendi ubani nomthandazo ima ubani nomthandazo efethu awume wena awume ubani wendi ubani hawu ima awuthami ima fethu lale no ungenapho This guy is gone, bro. He is gone.
gone. The presenter is gone, bruh. Usain Bolt. Ubani wethu? Ngiyakwashela ngikwenzela yonke into endlini ubani wethu? Ufuna njani? Ufuna njani ubani wethu? Ubani wethu? Ngeka wena. Ulethwe mina la. Uqoke mina lapho wena. Ngikusalekile ekhaya. Wazo andle mina lento ezamtshela. Esisumoya awuthami. Mina lalela. Ima siswami. Wena awuthami Ngijwayela. esisumoya mfethu. Bangaki ngitshela ukuthi bangaki. Wena wena. Bangaki ngitshela. Stop lying there. Uthandaza ubani? Ubani wethu? Ubani Stop lying nomthandazo? there. Asikhulumeni guys, come on mfethu. Asingizama ukulungisa la awuthami uyachitha. Why is this guy only fighting with the presenter? Ukulungisa nomuntu wakho. Nibe right. Fight the bodyguard. Mfethu awumancane mfethu. Yezwa. Okay, ngicela ehlisa umoya bhuti ngiyacela mfethu. Ngicela okay. Ngiyasikhuluma siswami. Ima mfethu ngicela ehlisa umoya ngathi Ngicela ehlisa umoya. Umthitha usazongishaya lo. Lo thita kathi usazongishaya. Nomuntu wami lo muntu. Lo thita kathi usazongishaya. Uthi lo mshita kathi usazongishaya. Apha amafoni wethu futhi. Bodyguard, asike phone. Akulomchita. Yeah, fight the bodyguard. Mkayifoni. Mkayifoni mfethu. Leave them. Which phone is it? Here. Low 2. O2. Give them. Let them follow them. Abangiphethe intamo ngabe uqhakaza wena. Eja ngiyakubonisa kinti. Kinti ngiyak. Ekse. This shit is getting serious now. Sure. Asiyeni ke. Ngiyacela. Siswami. Bruh. Hello. Uyavuma ngiyacela. Uyavuma. Come Musa. Imouse. Ya uyavuma. It's a trap. Shayike mfethu. Angithi angithembisa. Ngicela ukuyilungisa lento ngombe sengiyiqalile bhuti. Yabo. Ungangishayi. Ima mfethu. Ima. Uthando lola ngithi mfethu. Angithi uyamthanda umuntu wakho. Ngiyamthanda mfethu. Angizile phela la mfethu kuzomosha into zini. Ngiyaxolisa ngokuthi mfethu nawe kunamaphutho owenzayo, understand mfethu. Kodwa mfethu uthanda ngithi uyamthanda mfethu umuntu wakho mfethu. Understand mfethu. Ngiyacela mfethu singalwi mfethu. Ngiyazi ukuthi umenzela yonke into mfethu and niyo appreciate lokho. Kodwa njengamanje ngicela singalwi bafethu yabo. Bhuti wami, umuntu umenza amaphutha mfethu ya-admit. Understand? Nawe mfethu ubambekile mfethu mawukanjena mfethu. Asimusa mfethu ukuthi sibe ama-enemies. Ngicela ukuthi silungise into zeni mfethu siyakuthanda lo muntu. Yabo, wena siswami ngithi usamthanda. Hey. Ngicela wehlisa umoya siswami ngoba ekugcineni uyazi ukuthi kuhamba kanjani, you understand? Kodwa udlala ngami, ngona kungenzela yonke into. Ngona kungenzela yonke into udlala ngami, ubukisa ngami kanje. Okay, Makai, bafowethu. Othandweni mfethu izinto ziyamosheka. Sengihlale ngihamba nomngani wami okwazi ukuthi asi-advise ngezinto zothando ukuthi kanjani bhuti wami, understand? Because othandweni mfethu akufanele ukuthi sibe nodlame kanje. Uthi siyakuthanda. And ulenzile iphutha mfethu. There's a counselor in the mix. Angizile la kuzomosha, ngizoqondisa mfethu. My brother, imapha amazwi mfethu ongathanda ukumnika wona ubhuti wami lana mfethu ezoma-advise ukuthi mfethu othandweni kuphilwa kanjani mfethu. One thing I could emphasize above most awuthami ukuthi siyazi It doesn't look like life okay. kunama like circumstances of which esingakhona kwabalekela as beings, you understand us? So there's a I don't know, saying that man. love conquers all, you understand? Is this person a comedian or an actual counselor? So A relationship counselor? my sincerest of apologies for any inconveniences, Abona, but pardon my intrusion. But I would love to like for you in your own shortcomings as a being to like What are you saying? your
being a being, yabona, and you understand, because What are you saying? It's the long run that will affect things. You understand, Skoko Sam? Yeah, because as I've emphasized on the earlier show, ukuthi I was a product of a broken family myself. You understand? So who knows? Maybe you were meant to be, young Thomas Skoko Sam. Yeah, that's what I would love to emphasize. Yeah, man. Power to them, You my brother. emphasized And please, nothing. Yeah, salute, my brother. Yo. And that's it. Can I have a girl? Yo, guys, it's King Changer Cream Telecream, and we're still invading Johannesburg. I'm trying, man. I'm trying to fix, as you can see, but people, it seems like they have problems in their relationships, and they don't know how to admit it, and I don't know what's going on. So I think I need to go in all of these rooms to those girls. Can we show those girls? We go to them, we invade them, we get their phones and their boyfriends. What do you think about that? Let's do it! Let's do it! All right. Make sure, guys, you subscribe, my brother. See MTV. I don't know what to think about the show. Another topic I'd love The to production is awesome. elaborate That's I can agree. as we all know, But there are the councillor STDs and whatnot. needs to go. So I would love to embrace my brother Ginger once again, because show yabo, it's more of embracing. You understand that? The shoot is gatini ukuyivimba indaba ye promiscuity. Yes. You understand that, in other words. So bafethu